njengomfundisi uThango angizalwanga ngumfundisi, angizalwanga ngikholwa. So buke kwenzeka-ke bafethu, ngike ngajola nonkosikazi womuntu. Ejulini kwami nonkosikazi womuntu ngiyanibingelela amaKristu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ekuseni. Bakholwa saze sathukwa. Saze sathukwa makholwa. Kodwa-ke akunani. Ngoba uthi umhlabelelo umuntu nomuntu yozimela phambi kwaJehova silindele izulu. Ngithi nje bafethu angifake hint ngale ndaba lena etrendayo kakhulu kasisi lo obonakale ezitiya nocansi nenceku, nganoma inceku noma umfana nwangazi. Angiyilandelanga kahle hle leya ndaba leya, angibanga ne-interest kuyo. But-ke ngezizathu zabazalwane mhlasimbe 3 or 4 manje abazalwane abangibuzayo, especially futhi ama-followers wami la TikTok, athi mfundisi uthini ngaleya nto, noma mfundisi kuyabhujwa kwenziwani kunjani emhlabeni. Seyithi nami ake ngiphawule ngoba mhlasimbe bakhona abanye abantu aba-confused nakhona la kwi-content yami noma ama-followers wami, abantu aba-confused mhlasimbe nabanye abathuka usisi noma bathuka ivangeli ngenxa yalesa simo. Mina bafethu njengomfundisi uThango angizalwanga ngumfundisi, angizalwanga ngikholwa. Angivelanga ngayo lento. Abantu abaningi bayayazi i-life record yami ngike ngasherela ngaphambilini ukuthi ngike ngaba nami nemigilingwane yami eminingi engike ngayilokhuza. So I won't judge, anginawo amandla okujaja. Ngike ngaba nepheni-ke uma ngilapha ku-Facebook ngibona umfundisi ohlonishwayo, othandwayo futhi angabantu, ngoba nakho lokhu kuthanda abefundisi laba ngenxa yokuthi bafavor iy'mfuno zenu ku-wrong. Uphoste lo mfundisi uyahlekisa, uphosta ngalesimo ngithi iyazi ngisho inhliziyo ukuthi kodwa bengingafanele njengomfundisi nokuthi aphoste ngalesimo. Angisazi noma uthena sekumele kancane masikhonza ithumele idikoni ukuthi lokhu liyolunguza emva kwendlu yesonto. Kwahlekwa-ke abantu bazalwane kwi-page lakhe, they was making fun of this situation. So right-ke ngikho-ke lapho, but nje ngiphatheke kabi ukuthi how come umfundisi, because thina befundisi thina esazi kangcono izinkinga zabantu, especially zemishado, right? Into engizoyisho bafethu okokuqala ngaphambi kokuba ngiphawule ngalesimo, ngizothi mina ungahlekisi ngenkinga yomuntu, okokuqala. Okwesibili, inxeba lendoda alihlekwa. Inxeba lendoda alihlekwa. Why ngisho nje bazalwane? It's just because 99 I can guarantee you ukuthi 99.5% wabantu abakhona emhlabeni, 99.5% wabantu abachithayo emhlabeni jikelele, even amongst us pastors as well. Even ngisho nabangcwele, I'm telling you, angithi ngumfundisi, ngikhuluma ngumfundisi. Even nathi esingamaKristu siyachitha, i-temptation sidlule kwisilingo sinqobe, but kubuye kuvele kuyisilingo esivelayo, right? Okubuhlungu-ke kukodwa ukuthi kuthukeka igama lamakholwa onke ngenxa yokuthi kuvele umuntu ne-uniform yenkolo. Lo muntu asimazi noma oyegqokela i-uniform futhi nebandla nalela bandla, I'm not saying bad about it, but nalela bandla lelana linezinto eziningi vele ezivelayo ngazo. So I don't know ukuthi thina njengamaKristu ingenaphi kithi leya nto leya. And again, ibuke lento kube bekuyimina nje mfundisi uThango njengoba ngingenayo uniform ngigqokile isudu nentombi yasenkonzweni egqokile impahla zayo, sibonakale ngevideo. How people they gonna know ukuthi amaKristu noma abazalwane laba benze lento? So yabona ukuthi uSathane mezama u-expose enza ngayo yonke indlela ukuthi expose. And only to find out ukuthi mhlawumbe laba bantu nje bayayisontela kusonto namakholo, abantu nje abayi-fellowship yayo abayiyelayo esontweni. Ngoba phela nokuya esontweni uyakwazi ukuya ungakholwa nje, uyithakathela uye, uyisigebengu uya, uyifebela uya, umqwayizi uyiyele esontweni. So kuthukeka igama labantu abakholwayo ngenxa yabantu abangaziwa hlehlehle ngabo.
right? Bafethu, mina kuneyigaba eyithanda ukuba ninganyana ngoba bengiqonywa ebusheni bami nje, bengiqonywa ngendlela eyisimanga, ngingakakholwa bengiqonywa left and right, futhi eqwini kwami benginganawo nonembeza ukuthi umdala noma umncane. Ya, bengiqonywa nje, uma umuhle uyinto engiyifunayo bengushela ngiqonywa. So kuke kwenzeka-ke bafethu, ngike ngajola nonkosikazi womuntu. Ejuleni kwami nonkosikazi womuntu, ngelinye ilanga ubaba wakhe engekho, ngaphuma ngadrayiva ngahamba ngayomcheck-a lo sisi. Uma ngimcheck-a ngihamba ngemoto, uma ngifika ngiyapaka. Sisahlele emotweni, sihleli sixoxa nje, angazi nami ukuthi kwenzakalani, but savele sasheshelwa igazi mina naye. Yabo, mase siyaqabulana sizwe ngoba ngempela igazi lisishisa ngawo, sifuna ukuthi siqale siqede njengamanje khona la emotweni. Kwasho ukuthi sikwe public space lapho ekuhamba khona abantu, noma kwase kuntambama sekumnyama, but sasilapha ekuhamba khona abantu. Then we have to drive and look for around indawo ezothi ukucasha. Sahamba nangempela, sahamba sayocasha. Mina ngayitshela ukuthi sicashe siqedile. Angithi sicashe siqedile, mhlasimbe kube sama lapha nasayenza lento, wayengekho umuntu ozonaka ngoba bayizobuthi xa bayimele emotweni. But sahamba sacasha, ngathi sicashe siqedile. Saqala. Ngathi sisaqala nje sithi siyayenza into yethu. Ngavile ngabona ngobright wemoto ezo3, ngathi ngiyabona kusenjalo, ngabona kukhanya ithoshi. Mangithi ba amaphoyisa, sinqunu emotweni. Amaphoyisa asikhanya, vula. Suboshiwe. Engithuke ngibe mazi ngithi inte njuluko. Emva kwalokho nampela sigqoke-ke siphuma. Masiphuma thona sesiboshiwe. Bayazi-ke abazi umthetho wase-South Africa, kuyicala ukwenza sex public. So sabanjwa. Fortunately-ke bafethu-ke ngangayithathwa, bangirobha ngoba bangirobha umqondo, babona umthetho angiwazi, ngangawazi umthetho. Bangigwazisa, ngagwaza ngo-1,000 rand. Bakhona ukuthi barelease imoto, bengirelease ngoba base bengabantu aba-impound-ayo imoto njengamanje. Ngiyophuma ngiyaboshwa njengamanje ngenkantolo, futhi ngangizoboshwa kube ba-insist ukuthi ngiboshwe ngoba phela kuyicala. Ngiphume-ke enkantolo ngokuthi ngiliphike icala ngoba phela leli cala alinavelu, akuthile icala linobufakazi, right? Ngabanje ngangitshela ukuthi ngicashe ngiqedile, and ngangithi ngizoshaya iquick, ngangithi ngizoshaya nje i-1-2-1-2 ikhokhi qhuthe ngiqede. Ngabanjwa, ngadedelwa, right? Nga-recognize ukuthi sometimes uke wenze into uyitshela ukuthi ucashe uqedile, uyitshela ukuthi ngeke uzobanjwa umuntu, mase emva kwalokho uyabanjwa. Lwasisi bafethu, le nto akayenzile, ubetshela ukuthi wenza ubest, betshela ukuthi ushaya ubest, nalo yabhuti betshela ukuthi ushaya ubest. Again, ngiphinde ngizogaranta la, 90% noma 95% wabantu abenze ama-sex endaweni ezingekho proper. Abanye bayenze epark, abanye bayenze etoilet, abanye bayenza ngisho kulayini ebhasini nimile, beyenze sex beqale beqede ibhasi ihamba. Bayenza everywhere. Inkinga abakaze beze bebanjwe. Wena nje ulalele content, mhlawumbe uyahamba uyazi ukuthi mhlasimbe nawe wake wathi tshe emva kwendlu, wathi 1-2 kodwa akwazi uzubanjwa, ingakho ungadumanga. So bafethu, ibhlungu into enzeka kulasisi loya. Okubuhlungu kakhulu kunabantu abawu3 lapha kula incident, kunabantu abawu3. Ilo yasisi, ubhuti, ilo muntu oshuthile. Kodwa nje manje umuntu ogqamile wrong ilo sisi kuphela. Umuntu oshuthile ayinayo indaba yakhe ukuthi why eshuthe etrend video. Okwesibili, ubhuti wayelale nomfazi womuntu ayinaka indaba yakhe. So bafethu, la nto ibhlungu. Ngithi mina kini bafethu nje ma-Christ makholwa, ungehleki nqaba le ndoda ngoba nawe uzobanjwa. Ade ngibuka enye la iyatrenda futhi nayo, ngani izotrend enye eyomunye umfana la nengane yesikole. Ingane yesikole encane nayo emva kwendlu futhi. Angazi yini lesi emva kwendlu mina. Angempela. Angazi yini lesi emva kwendlu. Kodwa bafethu, inqaba le ndoda alihlekwa, ungajabuli ngenkinga yomunye umuntu. Ngoba lo mntwana ogcine ihenkele ezibulala mhlasimbe uma ukuthi akekho strong enough. So, and again, asazi ukuthi endlini ubhekane nani. Kunamadoda lapha bafethu athi mina ngisibonelo,
athi mina ngikwenza ukuthi uthi umuntu wesifazane uyakufuna lokho une-experience kusekwaba khona amaphoni babuka amaphoni kuba khona ama-sex experience bayakhuluma abantu besifazane ngama-sex umuntu eyihalele into indoda ethi ayiyenzi iqhamuka umfana omncane ethi mina ngizokwenza ukuthi umuntu wesifazane e-risk. So asazi ukuthi le nto yenzeke kanjani, yenzeke ngobani, yini imbangela yalokho, singamjaji. Ungahleki inkinga yomuntu ngoba nakho ingakenzeki kuwe. God bless you.